aza umgulu siyabingela la sikule ngosi ethi sithi kuyona sicopha izubana nje kulama hinikazi akithi kobantu asakhudwa zembu lenibingelayo indlandla lazi beyidlanga lazi ya behlula kwe ngayise banana kwelipheshaya siyabingelela la kufanele ukho labona kude wethu ukho na into engilokungiyibuka njengoba ngilokungikhona ngiphila nginasikhathe eside kodwa ukhisimuzi bangesonto enginabo sibe bani ngana akho osuku lokhristmas bangesondo ufike emva kweminyaka yesikhombisa umuntu manje lo khristmas bangesondo abayisithupha usuke senesikhashane khona emhlabeni kukhona le ndaba le yendoda ihlala ikhulunywa kwala abantu abafuna ukuyikhuluma lento ngokuyifundela nangani nangani ake silihlalu keni le ligame elithi indoda ayakhiwa zifiso nabe yindoda yakhiwa sinqumo indoda. Forde indoda iba indoda ngoksingathwa. Amanyama madoda nangokubuya ngoyise mkhulu. Fana le nkulumo abantu abahlale beyibhimba bethu bhlebenziza inkomo zayo bathi kusuke ukukhulisa umntwana womfana. Hayi ngizazo ichaza leyo kwenye ingozi. Njokule kuyo. Indoda yakhiwa zifiso, yakhiwa zingo. Mina imtonani ngabanginesifiso sokuthi uma sengimdala ngiyoke ngilaye abesifaza nababeyu 20 empedeni kube kubhlungu enqulo ngiphendikele kulona kodwa yonke lelo kwakuwumpona nokubuda kobungane manje baninga besilisa abaphathe imali imiqondo yabo isapuphutheka isifiso engenamsebenzi iphethuka bayayifeza lesifiso bakhala abesifaza nababeyu uqanda uqandu Yini kuyingozi nanokuthi umuntu asheshe afike ezifisweni zakhe kodwa engakahlungeli ukuphila kuzo Yikuye uzothi hey mfowethu ahlonganelona wayesigwili lo muntu okanye lo muntu wakwaba umdlalo webhola umuntu wakwaba umculi haw njobe ngasena lutho eh yini uthi uyalandela uthodi awu huyo abanephunda yini kuyingozi ukusheshe ufike ezifisweni zakho noma empumelelweni yakho kodwa wena ungakahlungeli ukuphila la indoda yakhiwa zifiso yakhiwa zinqume ndoda mfundo daka yibi le inqume ezinde futhi inqumo zendoda zingejabulise bonke ngoba zingeze ndoda khona abantu abafundiswe impilo khona abantu abathatha into kubantu ngoba lakhe yakukhulunya umuntu othile lento noma umfundisi noma ubani noma utisha noma umbani noma umuntu okuthi ufune noma umuntu onemali lento ayibona ngathi nenqondo noma iyiyo ekubeni nge siyona sizazo zinza kuleyo nganeza kwomkhulu liphile